Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu. Subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Sihambe yafika kubahlaziyi indaba ka-Ayanda Msweli njengoba-ke esekudingidwa nomuntu abalakhe seluseyithebeni laphana enkundleni ekhulu eyaziwa ngo-TikTok. Njengoba-ke omunye wabahlaziyi ephawule ngodaba lukababa Ayanda Msweli olungena manje nje. Mina ngizonitshela nini, kuyoze kuqaqeke la emakhandeni. Ubaba Ayanda Msweli ugijima nebhakede izwe lonke leli hambe ekoleka imali. Akekho usopolitiki abaphethe kulezo ndawo lezi abake befisa ukuxhasa noma bamnika imali noma mhlambe bamfundraisele imali. Kodwa bahlezi benziwa amagaladini zalana no pre-manifesto nani kuspend ama-millions amangaka imali. Waba uMsweli lento uyiqale kaNongoma eyenza laphana akhele angazi noma beyiqala khona akhele omunye ugogo laphana endlu. Kwagcina kungekho kuhle kahle kwabanye osopolitiki. Namanje uhambe thungatha lonke izwe leli nebhakede hambe koleka ama-10 rand. Kodwa amaqembu onke ashama manifesto amangaba manifesto abheke ko-50 million. Ayanikelelwa imali benze yonke into kube nobumnandi omngaka qashwa amabhasi yonke indawo kwenziwe lokho nalokho. But akekho umuntu ocabanga ubaba uMsweli ukuthi akaxhaswe noma akafundraiselwe imali engaka. Uma ngathiwa kudingakala something endlunkulu, khona amaqembu awuthiwa angahambe yobanga angafike ephethe yonke into lena engaka. Angisho ukuthi ukurong ukuthi bayenzele into endlunkulu kaZulu. Kuthiwa nje amakhosi afuna ukuthi ngoba kuthiwa amakhosi azokwakhela ulentozana. Wathi uThamentu lazokwakhela ngazi bazokwakhela ini noma iParliament lawo noma indawo yabo kubambela imihlangano. Naba abantu on the ground kwakhelwa abantu abavele benotha abahola ngisho nakuhulumeni bavele benotha. Nabantu ababa Ayanda Msweli ahleze bahambe basiza la. Izalukazi abantu abangenalutho. Hambe koleka akayiholeli lokwenza lokho ubuntu bakhe. Kodwa ke osopolitiki lutho ngeke uyibone leyo nto le. Imali emalini kuphela. Imali intshotshwa day and night usuku nemini futhi wonke ama-organization. Ukuthi u-ANC usavuna kakhulu ngama-million ingakho ngathi uveleka kakhulu obala but bayihlaba nabanye. Aha engibasho bayathukana mangabe uzosho ukuthi bayintshontsha nabemali. Imiphakathi leminingi ukuthi phela baba Ayanda Msweli bengagcina sebembulala ngoba engathi bengakakuveza ukuthi mayakhindle ukuthi lo mphakathi lo uphethwe iwadi ethile, lo mphakathi lo noyewadi ethile, iwadi ethile iphethwe ubani, iphethwe lona liphi iqembu. Phela nje ziye kanjalo kuphela. Ukuthi la kwakhiwe eqembini elithile kwakhelwa ugogo wabantu kanje kuphethe inhlangano ethize ayisizi ngalutho. Ukhansela phela nemgcina mangabe kusala ntozana kusakhankaswa kuphela kokunye kuyathuleka nya. Yabona abantu mangathiwa usopolitiki abantu abanjengoba uMsweli. Kuneyingane eneyinkinga nje manje neyinkinga nezindaba zezikole no funding yonke lezi zinto lezi. Ayikho imali yalokho omasipala banazi but mangathiwa kunento omele yenza bengafundraise. Mangathiwa nje nansi ingane yenkosi ethile noma kabani idinga ukuthi u1 no2 hawu iqembu lisukumela phezulu. Imali yeqembu kuhlephulu lapho hlephu kuye lapha. Ubaba webhakede ngapha lutho uhambe eguqwa uMsweli yonke indlela le esiza abantu abanenkinga bahlali baseningi labo bahlali labo bayavota. Inkinga yakho bavele bavotele yona lamaqembu futhi la hayi mina ngiyazi